أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Hey bafowethu. Hayi. Noze niyibone lento esizama ukunibonisa yona. Uma sithi ngempela lento yedlozi ihamba nobusathane phakathi, ihamba nobuthakathi, nina nifuna ukulalela. Kodwa niyoze niyibone. Vulani-ke iSoweto podcast. Nibone umthakathi ezikhulumela yena siqu sakhe engaphoqwe muntu. Ukutshela abantu ukuthi yena uyathakatha. Usenza umonakalo ongakanani endaweni nasezweni endaweni aphila kuyo. Bukelani iSoweto TV podcast. Eyikhulumela yena umthakathi. Ekhuluma econfessa. Mangihlale nginitshela ngithi mawuneyinkinga once waya enyangeni noma esangomeni awuyi ukuyothola usizo kodwa uyokwengeza izinkinga phezulu kwalenkinga le onayo. Nabo ubufakazi namhlanje bukhulunywa umthakathi uqobo lwakhe. Vulani nibheke iSoweto podcast. Uyazikhulumela umthakathi akaphoqwe muntu. Ukhuluma yonke indlela yobumnyama, yonke inhlobo yobumnyama aphila ngayo, abenzayo. Kodwa uthi mayese kuyamsinda ingake sephumela eshashalazini. Qhubekani-ke nina nezinyangeni nithi niyofuna usizo, nezangomeni nithi niyofuna usizo, nemathuneni nithi niyofuna usizo. Nanga umthakathi esho straight ukuthi zonke le ndawo lezi nihambayo nina, amasonto la eniwahambayo nina anobuthakathi phakathi, anobusathane phakathi. Wonke lamasonto lo esihlale sinitshela ngawo uthi lo mthakathi basebenza ngawo. Bonke labafundisi benu laba bemijiva uthi lo mthakathi leyo mijiva leyo lawo bafundisi labo bayingceku nezisebenzi kaSathane. Basebenza kanye nabo. Ziboneleni nani. Vulani amehlo-ke bakwethu. Kuleli verse engilivulile umdali uthi wamina nasi phakathi kwabantu man ya'budu Allah ala harfin. Kunabantu abakhonza umdali ngencuphe. Abamkhonza umdali ngokuphelele kodwa bamkhonza ngencuphe. They are on the edge. Bame ngapha, olunye unyawo lungapha, olunye unyawo lungapha. Ubabona ngani? Fa in asabahu khair, uma ngabe behlelwa into enhle, kwenzakala into enhle ezimpilweni zabo, itma'anna bihi, bayakujabulela lokho, bayakuthokozela lokho, leyo nto leyo enhle eyenzakalayo. Wa in asabahu fitna, kodwa umdali uma ngabe ebavivinya, uma ngabe behlelwa into embi kubo phambi kwamehlabo abangayithandi, abangayijabuleli, inqalaba ala wajhi, uzobabona ngokuswaca ebusweni. Bayathukuthela, badonsa ubuso, abusan qamtarira, badonsa ubuso, baswaca ebusweni, bayathukuthela. Ngani? Ngoba abafuni ukwamukela ukuthi le isivivinyo noma i-test from Allah. Uthi Allah labo bantu laba banjalo khusra dunya, balahlekelwe kulomhlaba wal akhirah, nasemhlabeni ozayo. Balahlekile kulomhlaba nangelanga le-judgment day bayobe bekanye nabalahlekelwe. Dhalika wal khusranul mubin.
akekho umuntu olahleke kakhulu ukudlula lo muntu lo Allah akhuluma na. Uthi lona umuntu olahlekile openly osobala ongafihlekanga ukulahleka kwakhe. Subhanallah. Allah uthini yad'u min dunillahi ma la yadurruhu. Babiza lezo zinto lezo noma bakhonza noma bathandaza noma bacela ezintweni ezingeke zibazwise ngisho ubuhlungu. Lento lezi abakhuluma ngazo ngeke zibazwise ngisho ubuhlungu. Zonke lento lezi abayikhonzayo ngeke zibenze nix. Subhanallah. Wama la yanfa'u, angeke zibasize ngalutho. Lo nkulunkulu wakho omkhonzayo ngeke akuzwise ubuhlungu, angeke akwenzele lutho futhi ngeke azakusize ngalutho. Subhanallah. Dhalika huwa ad-dalalul ba'id. Abantu abenza lokho Allah uthi badukele kude, bahambela kude, balahlekele kude abantu abenza lokho. Hayi bafowethu, bengisika nje elijikayo nginibonisa ukuthi ngempela masithi yekelani ukuye ezinyangeni, yekelani ukuye ezangomeni, siyanisiza abantu bakithi, niyo eda izinkinga, niyogcwalisa izinkinga phezu kwale inkinga lezi ninazo. Waya nje enyangeni uyolanda ezinye izinkinga, waya nje sangomeni uyolanda ezinye izinkinga. Bekani kuSoweto podcast nanga umthakathi eyikhulumela yena ngokwakhe ukuthi izinkinga enibhekana nazo manje ezinyangeni. Uthi uyafika enyangeni uthi uzofuna usizo, inyanga ifika ikuphambanisele. Awazi wena uyazi le mithi ekunikeza yona lento athi uyoyenza ukuthi izofika yenzeni lapha ekhaya. Vulana amehlo ke ingane zakwethu. Sengathi umdala sivula amehlo, sivula ingqondo. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.